kanti ke indaba ezivelayo ke ezingajabulisi ezokuthi umsakazi ke Ukhozi FM Irvin Sihlophe sekandlulile ke emhlabeni. uSihlophe beka umsakazi ke Ukhozi FM phambilini lapho ke bekasakaza khona uhlelo Unkulunkulu nomuntu omusha aziwa khona njengo DJ Amen. Waphinde futhi njengamanje ke uSihlophe beseka uproducer ke uhlelo ke lezemidlalo Ukhozi FM iPrime Time Sport. Kanti ke indaba ke lezi ke ziqinisekiswe umsakazo ke Ukhozi FM ukuthi ke Irvin Sihlophe sekadlulile ke emhlabeni. Uye waphuthunyiswa esibhedlela ngolosihlanu ke uSihlophe lapho ke banjwa khona ke isifo sohlangothi ngokumbiko oyowavela ngaleso sikhathi leso. Kanti ke okunye futhi kwavela ngesikhathi ke esesibhedlela ukuthi ke kuyatholakala nokuthi uSihlophe ke bekanoshukela kanye ke neBP nayo iyatholakala kuyena ke uSihlophe. Ngakho ke sithi ke okwamanje ke uIrvin Sihlophe ubeka umsakazi ke Ukhozi FM ke sekandlulile ke emhlabeni.